ngiyadumala ngoba ukhona sesikubona ngizokusho lokho khona sesikubona manje la eyakhuluma ngayo inkosi ilanga ngama-60s yathi manazela jangoqaphela bakhona beza bazohlala ehlabeni zenu bayoshenza liyovikela lokhu nize ningavumi siyazibona izinto manje ziyashintsha sasibona izinto seyishintsha kodwa kwathiwa singavumi namhlanje sekukhona engingasaboni kahle bantwana bakwethu kuthiwa sihlale phansi sibonisane ngokholo asibonisane kule ndawo kuyangihlupha namhlanje sekukhona lokhu lenkonzo sekuthiwa emathempeleni makuthiwa kufanele ufunde kushunyayelwe kuvula inkonzo kushunyayelwe bese kuvela izwi lokuthi inkonzo izoba mfishane ngoba imisebenzi miningi asukwazi konke lokho singabasendulo odlula lapho kuthiwe mawubabiwe inkonzo kuthiwe awuzushumayela uzohlabelela nje kuphela asikwazi kodwa maphuma kumnikazi siyakwamukela kodwa makokwethu bantwana bahe funake sibekisise asibekisise khona into engihluphayo yokuthi kuthiwa inkonzo izoba mfishane imisebenzi eminingi bese uvela lomsebenzi uthola abantu sebehlabelela amagqiza namagqiza nalabo behlabelelela umculo nalabo behlabelelelabo behlome imali emakhanda uphinde futhi ithi mayise isibaliwe leyo mali nazi isibaliwe nasekuphinda sekuthiwa hayi konakele makulungiswa uphinde futhi oveimpela kungiphethe kakhulu nebuhlungu ngoba angithenzi ukusho kuthi nasekuphinda lelo gemu bese bekhuluma baphethe lelo hlelo bethi khiphe yonke le mali onayo ngoba yona yakhe kashembe kunabantu inkosi ekhulume ngabo yakhi bayeza bangaphezu kwethu umbuzo uthi laba bantu shenda bamemayo uma iy'nkonzo zingasekho emathempelini bazozana ikuphi abazokwazi nabazokwenza ma iy'nkonzo zivalwe emathempelini kuthiwa inkonzo izoba mfishane noma hlabelela zingashumayeli ngoba imisebenzi miningi ngiyasaba khona ingane ngisabelayo lapha emali yokuthiwa eyemali akuyona eyaphela shembe ukuthi konje wake washo ngelinye ilanga ukuthi imali eyakhe igama eleshayini manazaretshayeni abazukushoyela abantu ukuthi ushende umthelisi abazukushoyela abantu ukuthi ushende udimani ngabantu bakhiphisa imali ngenkani ukuthi imali asikhiphe yonke siyiphetha kuyona eyethu yakhe siyaziguqula izinto ezingafanele siyiguqule yathi inkosi singavumi ushilanga ngoba sithize wawukhona ongekho ngiyalisabela mlalelo gama lokuthi kanje sisho kanje hayi asikhole phela bawethu
다 과가 옮기는 싸움이라고 하고 내가 싸움 모르고 와 이가 우리가 말해서 우리가 파지 조금 케이스 그러니까 내가 아쉬워 리샤론이 저런새 звучит а мне не верю 저가 숨기는 여성의 내서 낙사스 아 сразу 숨었어 제 숨은 게 에야마 시차천이 시차천이 그 명예의 사유 아 시차천이 막한 혼자서 숨어서 애기 아 시키태형 뭐가 요리 내가 쉔다 시추면을 아니 관계에 애중에 공부라 일시가 시차천이다 문제가 그래서 기다려 리스 사라지서 뭐라서 초에 나 가야 싸우는 스쿠 뭐가 이거 어려워 좀 왔다 나왔게 아니라 지내게 이것이 시키네 시키게 생각 시키게 나사레트 남자들 그런 나사레트 어이 패키 까마쿠 아사레라 요네마 코사사 네네마 코스라즈 네가 시키 그러면 남자들 시키게 놓겠냐고身材，你告诉他们这个话题，我那时候作为我嫂嫂，我那么大我还知道他们这种态度，话题我是儿子，俺们家里老还要在水里，俺我嫂子，话题在水里，俺们家里老嫂子，那今天一千年了，呀，人家是真。我晓得我来他们，我来出去了后，我来我年中，我让他是看到的，我这个谁，我是黑的，我来你，我可以对。那么现在小伙子那时候也想，那时候的生意比上我们去打麻将，你去打麻将。啥子我把钱的时候，那我们都会，我讲历史在慢慢讲。